Ningizimu Afrika nemakashana kamenzi yaphuza umlanzi angameva ngibelele-ke kube nakuphi la kufinyela khona leli phimbo njengamanje lami igama umfeza umuntu ngakhumalo ilasbona magomede ngiphinde ngicele ngana kwethu-ke ukuthi emangabe usemosha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe bese ungilandela enkundleni zokuxhumana ku-Facebook @mfeza_, laphana Mfezeko ilasbona magomede kanjalo ku-TikTok @mfezeko media bese uthi Instagram @mfezeko_162 nganza kwethu-ke idida abantu abaningi ividiyo yenyanga laphana ubaba dokotela ke laphana ke kwividiyo sisabalele enkundleni zokuxhumana la kade phethe khona ikhanda lesihlabha bathi-ke umuntu ongafuni ukuthwala uyamsiza ukuthi athenge leli khanda noma yikuphi la ngalithenga khona ngemali engango-R100 bese zomfakela umuthi phakathi hayi uzozibonela kube sekubusapha ke laphana indaba yemali ngaza kwethu angizokwanda kakhulu nansi ividiyo etrendayo enkundleni zokuxhumana la khona ubaba dokotela kade ke ekhangisa laphana kubunyanga bakhe ukuthi kunoma ubani umuntu ofuna isithwalo 65,000 laphana ke amenzele into yokuphila nansi ividiyo wenganza kwethu. Uyabona umsebenzi okuphethe la umsebenzi engikwakhela umuntu umethi babudodela ngisifuna isithwalo kodwa nginike into engangisiza isize nabantwana bami. Ngifuna ulungise u65,000 sizotshala lento empilweni yakho la uzofika uthenga ikhanda legusha ulithenga ngabo R100 120 R80 kudepend ukuthi uye kuphi nendawo. Nansi into engizokukhandela lana uyothatha ubucebi uyothatha impumelelo ngeke uphinde lokujana nezigubhu funa yonke into ongayazi nokuthi ayivelephi nansi izokuzifaka egazini kuwena. Lento siyayakha sifike sivule la sifake imithi la sithi goduka nalento ufike uye nayo ekhaya goduka nalento uye nayo ekhaya ufike wenze into engizokutshela yona la uyophumelela kahle. Yokuthi imali engango-65,000 umuzokwakhelwa lento asinegotiate la cha negotiate la lana nje hayi ngeke sikanegotiate la sinegotiate nangephutha lokuse imali inamba ithi 063 6898922 uzokwazi ukuthola babudodela 082 459 1816 Isikhona inyanga yodumo uDr Vula Mavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni ezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola ukubethela umuzi uqinise nesibaya ukucupha umfazi ezewena wedwa noma indoda ukucupha ithuna ukubamba umthakathi ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki ukuphuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini uhlushwa ikhanda elingapheli unenkinga yamagobongo isigaba sokugembula ukulahla isilwane uqondisa umsamo otekile ukuvusa induku ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo ungabathola abantwana kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamula juqu iklina ngaphakathi uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139 siphinde inombolo 072 43 12 139 woza kuDr Vula uzothola ukusizakala.